awubingeleli makhelwane usamile nje kanjalo uthi inkosi bayibe nawe kule mvuselelo. Hallelujah. Yes. Love you. Glory to Jesus. Ayishali moya ngcwele izandla simdumise simbabaze ngobukhona bakhe phakathi kwethu. Izolo besikhuluma ngokuthi we are not of those asibona bokuhlehlela emuva. Angeke usithole kulo group leyo. Hallelujah. Ungamtshela nje umakhelwane kuba ngathi uyayitshela ukuthi mina ngibona angiyena ukuhlehla emuva mina. Yamtshela nje umbona uzothini. Awungeke. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Oh. Thank you Lord. Singahlala phansi ebukhoneni benkosi bazalwane. Siyabonga kakhulu. Ndodakazi sakhuluma la enanela ichorus elithi sizwa izigi zakhe. Eqinisweni ke bazalwane kunjalo. No wonder uNkulunkulu esivuselela ngoba sekuseduze la siyakhona. Izinto ezenzakalayo zichaza ukuthi uJesu usemnyango. Noma zikhona izimo ezidinga ukuthi umfuna uNkulunkulu ngempilo yakho usaphila emhlabeni nezidingo zakhona. Kodwa kubalulekile ukudlula konke ukuthi wenze show ukuthi usesimeni esiright noNkulunkulu wakho. Awunalo uvalo ukuthi mangathi uJesu licilo ngolikhala usalele ungasusali uvala unalo. Ngicela ukubona izandla zabantu anginalo uvalo. Kuyangijabulisa ke lokho basalwane. Kuyangijabulisa. Ube novalo olungcwele. Ube nokumesaba uNkulunkulu. Ube nokumesaba uNkulunkulu. Bakuyahlupha ukusaba abazalwane mabengekho usathana uthola ichance. Saba umuntu ohlala ekhona njalo. Saba uNkulunkulu osezindaweni zonke. Obona ekusithekeni. And udepende kuye, uncike kuye. Inkosi mayinibusise. Sisemvuselelweni ke bazalwane. Umoya ngcwele vele wayibeka nje enhlizweni zethu ukuba ke sibe kwi service. Uyazi imoto ihamba iphinde iyo service. Kuvuselela izinto esizaziyo ekumele ba sikhumbuzane ngazo. Namhlanje bazalwane uPaulos ngizokwenza njengoPaulos ekhuluma nebandla laseFesi ukuthi lokhu nakholwa nake namamukela umoya ngcwele na. Now indawo esokhulumela kuyo ile sebethi asikaze sizwe. Selokhu sikholwa nje asikaze sitshelwe ngomoya ngcwele. Mistake enkulu kakhulu kanti uJesu ukhulumile ngomoya ngcwele engakahambi. Ku chapter 14, 15 and 16 incwadini kaJohane nakwezinye indawo. uJesu ufundisile wakhuluma ngokuthi mayekhuphuka khona ozokwehla. Wazi wathi ekugcineni uyosicelela umoya ngcwele. Wathi kunilungele nina kuhle kini ukuba ngihambe ngoba mangahambi ngeke ehle umoya ngcwele. Mayesefikile yena wasiyachaza ukuthi uzokwenzani mayesefikile. Wabona ukuthi zonke izinto ayichazayo zibalulekile ukuthi sizazi ukuthi yini iduty kamoya ngcwele ukuze singabe limited ezintweni engabe umoya ngcwele uyasisiza kuzo ngoba manje asizazi kunzima ukuthi sikholwe ngoba ngeke enze singazi futhi sikholwa yilonto esiyaziyo ngomsebenzi kamoya ngcwele. Kunendawo esitibula kuzo kanti asikho isidingo
uGideon wayenamandla engikholwa ukuthi kwakuamandla kaNkuluNkulu ayekade kuyo kodwa engawazi ukuthi unawo waza watshelwa ingilosi vele ezulwini ukuthi hamba ngalamandla onawo hawu kanti ngihamba ngibamba ngiyeka nje ngicashela nezitha nginamandla ala kimi usekhona la endlini kuthiwa ngalamandla onawo ungamshaya uMidiyane ushaya impi yakhe engathi ushaya umuntu oyedwa buka amandla amakhulu kangaka kodwa waziwa kuzoba kuhle kithi singabantwana baNkuluNkulu ukuthi sazi ngazi mawufunda ngoMoya Ngcwele uyabona ukuthi uMoya Ngcwele uyena wenza uNkulunkulu abe uNkulunkulu osezindaweni zonke uNkulunkulu osebantwini bonke eyedwa kodwa uyangena kubantu bonke kungena uNkulunkulu ngoMoya wakhe Ngcwele kubantu bonke ndiyabona ke ayenzi sense lonto ke kumuntu osebenzisa ingqondo yasemhlabeni uthi umuntu oyedwa angena kanjani kubantu abaningi nisekhona kodwa kuyenzeka ke ngake ngenza umlingaliso la ngalinganisa ngama TV esinawo emakhaya ukuthi umuntu uthe yedwa efunda indaba kwa SABC eGoli kodwa vele kuma TV onke ase South Africa bambone phelele nakwamakhelwane bambone phelele bangaboni ucezu lwakhe bambone phelele so uma ngabe itechnology ikwazi ukuyenza lonto ukuthi umuntu oyedwa abe kuma TV amaningi kangaka endakhuluma kuwo wonke uhlulwa yini uNkulunkulu ngetechnology yakhe yasezulwini ukuthi abe sebantwini bonke eyedwa buzumakhelwane uyayizwa lo ndaba manje asinayo ingxenye kaKristu uthola ukuthi ubama hey Nkosi yami une party ethile nomunye une party ethile mina ngiyambonga uNkulunkulu ngathola isandla sika Jesu omunye athi ngathola unyawo ngiyambonga uNkulunkulu kodwa lethi iBhayibheli ukugcwala konke kaNkulunkulu kukithi anazini ukuthi imizimba yene ithempeli kaNkulunkulu uhlala kulo leli thempeli ngomoya wakhe oyingcwele isekhona le ndaba uyabona uJesu ngesikhathi esahamba nabafundi waye phakathi kwabo amongst them so mayithi ke kubalekile ukuthi ngihambe ngoba mase ngihambile uzokwehla uMoya Ngcwele mase efikile uMoya Ngcwele lalelake niyokwazi ukuthi mina lento akade nginitshela wona ngikubaba ubaba ukimi nina nikimi nami ngikini ngalowo mini wayikhuluma ngemini yePentecost haleluya ngoba uyaqaphela ukuthi uJesu mayikhuluma esesemhlabeni indaba yakhe iphakathi kwakhe nobaba akamthinti uMoya Ngcwele mina nobaba simunye mina nobaba akasho mina nobaba noMoya Ngcwele yabo why because umoya wenkosi uphezulu kwakhe yabo nokukhulelwa kukaMaria kwakungoMoya Ngcwele uyabona ukuthi babe munye uJesu nobaba ilonto yenziwa nguMoya Ngcwele ukuthi uJesu abe kubaba ubaba abe kuJesu yenziwa nguMoya Ngcwele ukuthi thina sibe kuJesu uJesu abe kithi kodwa silinde ubuya kaJesu kodwa usephakathi futhi yenziwa nguMoya Ngcwele lonto and uMoya Ngcwele ke unobudlelwane kuthiwa masivala inkosi ukuthi unobudlelwane bukaMoya Ngcwele uMoya Ngcwele wenza ngibe kuwe mzalwane na ube kimi sibe moya munye sibhabhatiselwe sonke kanye emoyeni munye lokho kwenza ukuthi ke sibe nale communion sibe nale inhlanganyelo sibe nale unity okuyiphutha ke mangabe ibattery lokusebenza kaMoya Ngcwele seliflethile uzibone uyi individual kanti maye khona uMoya Ngcwele usemzimbeni uyilungu emalungwini kaKristu omzimba kaKristu so awukwazi ukuzonda umzalwane osemzimbeni ngoba manje uyaphoqa ukuthi uzonde uKristu omnikazi womzimba yayibona ya befuna besithandana akona nokuthandana siyasha siyathandana into enganqamuki because uzathi uJesu Kristu mayikhuluma athi yabona lenkazimulo baba onginike yona ngesikhathi ngiza la emhlabeni sengiyishiya kubo
ukuze ngayo babe munye. Uyabona la wayekhuluma ngenkazimulo ezofika nomoya ongcwele. Inkazimulo esho ipresence kaNkulunkulu ngomoya ongcwele. Inkazimulo echaza ukuthi ke manje uNkulunkulu akasahlala endlini ezakhiwe ngamatshe, kodwa uhlala kithi thina siyithempeli. Siyithempeli as individuals, siphinde sibe yithempeli njengebandla lakhe. Sibe ngamatshe aphilileyo okwakha indlu yomoya. uNkulunkulu ahlale kuye ngomoya oyingcwele. Obana bayizwa ngisho. Manje ke kuyenzeka ke bazalwane uthola ukuthi liyashintsheka igiya. Yabona? Sishintshe igiya from the spirit silifake kwi-flesh. Ingahambi indawo njalo indaba ukuthi sisindisiwe. Sibe ngabasindisiwe kodwa sibe ngabazalwane abahamba ngokwenyama. Uyayizwa indaba? Once singene kulo category yokuhamba ngokwenyama ngoba kukabili kukhona ukuhamba ngokwenyama ngoba useyingane enkosini. Bese bakuhamba ngokwenyama ngoba uyile emseni. Wahlubuka noma kwaba khona kuthiwa uhlale esho umama Hlaba. Kuba ilink phakathi kwakho nomoya ongcwele ibe weak. I-fellowship phakathi kwakho nomoya ongcwele ibe weak. Ungabusalizwa nezwi noma ekukhuza awusezwa. Ngoba sewuphinde washintsha igiya wahamba ngale ndlela owafika ngayo ensindisweni. Yabona kwabekezelwa ngoba phela usanda kusindiswa. Manje wenze njani manje sewusindisiwe waze wanqamula wezwe ubumnandi bokusindiswa sewuphinda futhi uhlehlela emuva enyameni. Now ibandla laseGalatia amabandla khona ke ayenalo inkinga. Oqala kahle baqale ngomoya kodwa bagcine ngenyama. Uyayibona ke? See kube khona ukuphola uthola ukuthi nawe mawuzihlola njengoba kade sisho izolo ukuthi masizihlole ukuthi sekukho yini ukukholwa. Yabona akufanele ukuhamba ibanga elide ungayitheki. Yabona akufanele umkhonzo uNkulunkulu ngokujwayela nokrema ukuthi usuyikremile inkonzo. Yabona ngoba sometimes akuswakali umoya ongcwele esishiftile. Kusala nje umkhonza ngengqondo ungabusamkhonza ngomoya. Usekhona la endlini ube khona izinto nje engathi ziyaphela la kuwe sekuphele nokuthi ungabi namahloni okwenza umsebenzi kaNkulunkulu kodwa kunendawo ungayilungisanga. Ungabi namahloni ukuba hypocrite. Leli gama hypocrite lisho umuntu okwazi ukuact mhlawumbe noma uactor kwi-film noma uactor kodwa mhlawumbe actor ephuza utshwala kanti akaphuza umthetho wakhe. Kodwa uya-act. So kuhamba mase sesishiftile kumoya ongcwele esinikwe yena ukuthi siyophila ngaye siyosebenza ngaye siyokwenza zonke izinto siqhutshwa ngamandla kamoya ongcwele. Nikhona nonke bazalwane siyithole ke manje se dependa kakhulu engqondweni. Ya lapho ke unembeza wethu uya ngokuba mthuntu. Yabona ukuphela ukusaba uNkulunkulu kuyancipha ngoba kufika nomoya ongcwele zonke lezi zifika nomoya ongcwele. Ngoba ayikho into ongayenza ngamandla akho. Umoya ongcwele uyena omsizi wakho ukuze wenze lento uNkulunkulu ayishoyo. Uphile ngalendlela uNkulunkulu athanda uphile ngayo. And uNkulunkulu ukhethe unjalo ukhathela usindwa ubuthakathaka uyisono umubi ukude noNkulunkulu ungathandeki. Azathi uDavid ubaba nomama bangishiyile uJehova wangicosha. Ucoshwa ngisho sewulahliwe. Akuthathe hayi ngoba uqualify kodwa akuthathe ngumsa wakhe akusindise. Akwenzela into engakufanele. Usekhona la endlini? Yeah akakubizi ukuthi uzophila impilo le yobungcwele njengoba kade esho usisi. Uphila impilo emthokozisayo ngamandla akho. No kukhona akuthembile azokufaka kuwe okuzokwenza wenze lento. Ngoba uJesu ushilo phela wathi ngaphandle kwami ngeke nenze lutho. Angithi ushilo? Ebesethu uPaulos nginamandla okwenza konke ngalo ngiqinisayo. Uqinisa ngobani? Ngomoya ongcwele. Uma sefikile umoya ongcwele uthi uJohane mina njengoba nginibhabhatisa ngamanzi uJesu yena uzonibhabhatisa ngomoya nangomlilo. Guess what bazalwane? Ikuyabona ukuthi on the day of Pentecost Jesus was busy baptizing. Abafundi
bakhe aba 120. Umoya waphuma urelease umoya ngcwele kodwa uphuma kubaba ngoba wayezocelwa kubaba, uJesu amcele kubaba, ubaba bese release umoya ngcwele bese edlulela esikithi ngesandla sika Jesu Kristu okuyena osibhabhadisa ngomoya nangomlilo. Manje siyadinga ukuthi ke senze i-review ngomoya ngcwele, senze ngingathi let's go back to the drawing board ngendaba kamoya ngcwele, siphinde sikhumbuzane ukuthi konje izwi lenkosi lithini ngomoya ngcwele. Right from the beginning uNkulunkulu mayidala umoya ngcwele ukhona. Mawufunda Genesis 1:2 kuthiwa ngesikhathi uNkulunkulu ebuyisela umhlaba kwi-state ekwakufanele sibe kuso, wathi mayiqala ku-verse 2 lithi iBhayibheli emhlabeni kwakumnyama, kunodwa kumnyama kungekho lutho emhlabeni, umbozo wamanzi umhlaba. Lithi iBhayibheli already umoya ngcwele wehla wenyuka phezulu komhlaba, asisho sonke umoya ngcwele wehla wenyuka. Bese lithi verse 2 verse 3 and God said, asisho sonke and God said. Ya kusho ukuthi manje uGod uFather lo usaid ulizwi uJesu. Umoya ngcwele ohamba phezulu komhlaba onakele umoya oyingcwele. Niyezwa ubuthathu bukaNkulunkulu buyavela noma kuzokwenza umuntu uNkulunkulu akasho ukuthi mangenze, wathi masenze umuntu ngomfanekiso wethu afane nathi asifuze. It was God the Father talking to the God the Son or Jesus Christ noma the Word of God, and then ekhuluma futhi kumoya oyingcwele. Bayasebenzisana bobathathu makusetshenzwa umuntu. Usakhona? Ubaba unikele ngoJesu, uJesu wanikela ngokuphila kwakhe. Umoya ngcwele wanikela ngokuhlala kwakhe kithi. Ngiyiphinde lento? Ya, ubaba unikele ngoJesu. Walithanda izwe wanikela indodana. Indodana yanikela ngokuphila kwakhe, kube ukuphila kwakhe ukuze ngakho ukuphila kwakhe sithenge. Umoya ngcwele anikela ngokuthi uzohlala kithi yena. Labantu abawu2 ubaba noJesu bazohlala kithi ngomoya ngcwele. That is the reason why mawuthuke yena umoya ngcwele kunzima ukuthi ungathetheleleka. Ngoba ukuthuka umoya ngcwele sokuchaza ngimini kusho ukuthini lokho. Uyabona ukuthi umoya ngcwele. But it's like refusing to accept a free gift of salvation eza kuwe isiphakwa umoya ngcwele. Once you miss out umoya ngcwele ngeke umthole uJesu. Njobe ngekho oza kubaba ngaphandle kaJesu, akekho oza kithi ngaphandle kukamoya ngcwele. No ngifuna ukuthini? Engekho nje ukuza kubaba ngaphandle kaJesu. Akwenzeki ukuthi uJesu eze kithi ngaphandle kwamoya ngcwele. Nizwile into engishoyo? Ngithi kwenzakalani? Uma kwaphambana nomoya ngcwele ngeke umthole uJesu, akekho. Mawaphambana nomoya ngcwele ubaba umazi. Ngoba ngisho uya kubaba ngomkhuleko uweak uthi konto ongayisho kubaba. Kufanele usize umoya ngcwele okuyena wazi ingqondo nokujula kukababa. Kube uyena okunika amagama okuthandaza nestamina sokuthandaza. Akuphele nje uba sibe ibandla lakamoya ngelabel. Yabona kuthiwa nje ayisibandla likamoya siyakholelwa kumoya ngcwele. Asibe ibandla likamoya ngeexperience. Sibe ibandla likamoya ngokwazana nomoya ngcwele. He is a person. That is why lithi iBhayibheli singamgrieve umoya ngcwele. He can be grieved umoya ngcwele. See, akufuneke simthathe njenge force ethile. He is God. Usho njalo Petro. Uthi Safira lento eshoyo la yalamangu waqambayo owaqamba ngemntwini waqambe kuNkulunkulu. Wayikhuluma ngomoya ngcwele lapho. Umoya ngcwele unguNkulunkulu. Asho sonke umoya ngcwele unguNkulunkulu. Umoya ngcwele unguNkulunkulu esezindaweni zonke. Umoya ngcwele unguNkulunkulu esezindaweni zonke. Umoya ngcwele unguNkulunkulu emandleni. Yebo? Ngoba nje uNkulunkulu evusa uJesu kwabafileyo nje. uJesu azange azivule wavuswa ubaba. Emvusa ngamandla kamoya ngcwele. Lawo mandla lithi iBhayibheli akithi uNkulunkulu asebenza ngawo evusa uJesu kwabafileyo. Manje uNkulunkulu uma ekwazi ukusebenza ngamandla kamoya ngcwele avusa uJesu kwabafileyo,
sinikwe ilungelo lathi lokusebenza ngamandla kaMoya Ngcwele uNkulunkulu avusa ngawo uJesu kwabafileyo. Angiboni ukuthi uMoya Ngcwele angaba amandla kaNkulunkulu okuvusa uJesu efile kanti uzohluleka ukudila nemilo zethu ezisihlulayo. Angiphinde futhi angiboni mzalwane, it's a lie from the pit of hell ukuthi ungaba i-victim yenyama yakho, be-victim yama-addictions, be-victim. No, uMoya Ngcwele ekhona. Ukuthi uMoya Ngcwele akangene emakameleni empilo yakho ungazange umvulele. Yabona, uthi mawuthi nje kuleli kamela ungeni, akangeni ngempela. And uzoba ikholo elisindisiwe kodwa hamba short, akune shortage. Kusho ukuthi kune room kulama room akho ongazange umvulele. uMoya Ngcwele uyathanda lithi iBhayibheli uIsaya ngesikhathi ngonyaka ufa kwenkosi uZiya wabona uNkulunkulu. Nikhona ngoba wayibona inkosi. Glory to Jesus. Wabona nezingilosi amakerubhi emdumisa athi uyingcwele uyingcwele. Kuthiwa ingubo yakhe yagcwalisa ithempeli, asho zonke ingubo yakhe yagcwalisa ithempeli. Now that's a type of the presence of the Lord by the Holy Spirit. Noma ngaba sesihlalweni sakhe ethempelini kodwa ingubo yakhe mayiligcwalisa ithempeli. Anazi ukuthi imizimba yenu iyithempeli kaNkulunkulu ahlala kulo ngoMoya Ngcwele. Ya ingubo uMoya Ngcwele, asho zonke ingubo uMoya Ngcwele. Yingakho ethi uJesu hlalana eJerusalem nize nembathiswe siyembatha. Yabona? Akwenziwa ngisho. Hey. Bekhumbula le ndoda eyivela eJericho, eJerusalem yeJericho. uJesu ayikhuluma ngayo yahlangana nomSamaria olungileyo wayisiza, niyakhumbula? Kuthiwa yathi mayihlangana negebengu ihamba ngendlela eyehlayo yehlela eJericho. Ibizwa kuthiwa indlela enengozi, ibizwa kuthiwa iBlood Road. So kuthiwa yahlangana negebengu zayenze njani qala? Zayihlubula ingubo iyembathwa abantu abahlala eJerusalem. Ayizwa lonto? Zazingeke zimshaya embethe. Zamhlubula ingubo ukuze ashayeke. Hlalana eJerusalem anize nembathe. Very important man. Angikutshele nje engahlonisi njengoNkulunkulu etshela abantwana baIsrayeli ukuthi njengoba niye eKhanana nje nizofica kunezizwe ezinamandla kunani. Kusho uNkulunkulu. Yabo? Ukuthi nje ake sibeke nje as a fact ukuthi anizozinqoba ngoba ninamandla. Nizozinqoba ngoba mina nginamandla on your behalf. Usethi ningesabike ngoba mina Jehova ngizohamba phambi kwenu njengomlilo oqothulayo. Yabo? Ufuna basusa amehlo kubo. Yabo? So injongo yokufika koMoya Ngcwele ufikele ukuthi asisize ebuthakathakeni bethu. Usekhona la endlini? Ngoba asikwazi ngisho ukuthandaza ngendlela efuna uNkulunkulu. Kodwa uMoya Ngcwele uyasisiza, asho sonke uMoya Ngcwele uyasisiza. Kunegama lethu umduduzi uMoya Ngcwele, asho sonke umduduzi sisho njalo sithi umduduzi. Yeah, in Greek lisho Paracletus, meaning the one who uyabona mawubamba umuntu ongakwazi uhamba ungena ekhwapheni, akithi? Yeah, busu yamsiza ahamba azofika la kade ngeke akwazi ukufika khona. Ngenxa ukuthi kukhona ohamba eceleni kwakhe emxhagile. Hallelujah. Ukuze akwazi ukuyofika la yakhona. Kuthiwa unjalo kuMoya Ngcwele ungena ekhwapheni asixhage. Sizibona ngathi sinamandla kanti uyena ophakathi kwethu umkhulu kunosezweni. Niyibona into engisho? Izulu yabona nje izulu liyam-honorisha uMoya Ngcwele, asho sonke izulu liyam-honorisha uMoya Ngcwele. Ya izulu futhi liyamethemba uMoya Ngcwele, limethembela thina. Yabo? So ingakho uJesu ekhuluma ngoMoya Ngcwele engakafiki. Ngoba akana doubt ngoMoya Ngcwele. Ngoba le Trinity ibihleli emaphakatheni, ihleli angazi bebethini bexoxana. Awonisa khona. Awuzule nje ngengqondo uhambe uMoya Ngcwele akusize uhambe umhlaba ungakabikho nengilosi kungekho nje
Uyabona mawufunda lapha Proverbs chapter 8 uJesu uvela lapho as the wisdom of God. You know what were they doing before the creation? Ukuthi uNkulunkulu waye eyinto uJesu waye intokozo kuNkulunkulu. Glory to Jesus. Wayengenasizungu uNkulunkulu akadalanga izulu nomhlaba ngoba inesizungu. uNkulunkulu azange akudala kube nesizungu. Uyayizwa lonto? Kube right nje uNkulunkulu ngoba uphelele. Nje bethi I am that I am uphelele lo muntu. Yabo? Phelele uNkulunkulu. There's nothing ayidingayo instead kudingwa yena. Yabo? Into ayidalile iyamdinga. Yena he can make it without into ayidalile. Kodwa into ayidalile cannot make it without him. uSathane amaqhinga akhe wayefuna uSathane sibe uNkulunkulu abaphila ngaphandle kaNkulunkulu. Niyezwa yini? Wayefuna sibe njani? Abaphila ngaphandle kwabani? Okungenzeki. Ngoma sithi sophila ngaphandle kaNkulunkulu usuke esifa ngalo. Niyezwa lonto? Yebo? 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 And uSathane akasiphuzisi uphoyizeni angazange awuphuze. Akasikhohlise engasiqalanga wayikhohlisa. Namanje usebhizi uyazikhohlisa ucabanga ukuthi angalwa noNkulunkulu. NoNkulunkulu vele amuthi ngeso athumela ingilosi athi awubona ukuthi wenze njani ngalanto ehluphayo. Sekhona la idlile. Ya ngikhumbula mina uSathane bebhekene kanje noNkulunkulu. Wayevela athumela uMichael, Minister of Defense athi awubona ukuthi wenze njani lapha. And akadlali uMichael. Kubonakala ngokuthi uJesu abe nombono kaSathane ewa kanjani? Ewa njengonyazi. Yabona kusho ukuthi wathola isibhakela esinamandla. Kwangadlalwa. Kungadlalwa. Yebo njengoba Antichrist naye etshela ukuthi uNkulunkulu nje. iBhayibheli lisho njalo. Uzoba nempe enkulu uAntichrist and uzozwa ukuthi khona inkosi ezayo njengoHerod. And izokwenza imizamo yokuvimba ukuthi uJesu angezi emhlabeni. Ngoba uzobe seyitshela ukuthi kukhale sakhe isicathulo. Kanti umdala wensuku usemnika isikhashane isikhathi esinika uAntichrist 3.5 years. Yeah, uzobona uNkulunkulu esimkhonzayo is in control. Ukhuluma uthi uNkulunkulu ukhuluma noSathane uthi okay bamba ngapha nangapha uthintathinte lapha kuJob kodwa ungasondela. Wabamba ngapha nangapha uSathane akangasondela lapha. Hawu uNkulunkulu is in control still. Sometimes Sathane ukakhohlisa izinto masezinje kazi uNkulunkulu uphi makunje. Ukhona. Kwesisikhathi mawuthi uyathandaza ubungathi ubhala udonga engathi izinto ziyakwehlela. No, our God is in control. Our God is in control. Funa kunoma sekumnyama ungasaboni la uyakhona uphuthaphuse uthi hawu ngiyambamba uNkulunkulu mangibambe yena ngi-right. Ungakulinga ucabanga ukuthi uNkulunkulu udidekile. Ungakulinga ucabanga ukuthi uNkulunkulu uthi angazi nami ngizobambana ngithathani nhlanze nani. So ichaza kunemibuzo ebukhuni eBhayibhelini kunamagama uNkulunkulu awakhuluma siwatolike ngengqondo njengokuthi ngiyazisola ukuthi umuntu ngimenzile. Yazi lo verse no manje kusound engathi uNkulunkulu umuntu engathi la ubengazi ukuthi uwenzakalani. Kanti akasho lonto ocabanga ukuthi uyayisho. Hayibo ngikhuluma nanjalo. Uyabona? Kufanele umoya ongcwele asize kulezo zinto khona sizokwazi ukubona ukuthi lento ayisho uNkulunkulu akasho lento engicabanga ukuthi uyayisho. Usho le ayishoyo. Yabona? Umoya ongcwele ke usize entweni enjalo. Umoya ongcwele is the key person for your salvation. Without the aid of the Holy Spirit, you are doomed to forget. Noma ungenzani uNkulunkulu akekho interested in you. Uphawu umoya ongcwele lokuthi ubhilonga ngaphi wena. Uphawu kuthiwa singamdabukisi ngoba sibekwe ngaye uphawu. Uphawu waligcini ngokuthi you are owned by God but lithi futhi you are protected. Ngisho amadimoni atshelana ubhasobhe mawuya kulo muntu uyalibona uphawu.
thina sinalo luka Antichrist sesinophawu lukaMoya Oyingcwele. Awutshela makhelwane ithi ave kumnandi ukuhamba emhlabeni ushaya uphawu. It's very important, Lord. Kusemnandi? Ake sibuke leli verse. Uyabona ukuthi uPaulos wayengekho emnandi ngento ayekade eyibona yenzeka ebandleni lase-Efes, chapter 19 awusifundele. Qala verse 1. Incwadi ngitheni? Incwadi yezenzo incwadi yezenzo chapter 19 bazalwane. Glory to Jesus. Yeah. Ngisheshiseleke. Ubaba isikhathi sivuma nje bese ke sizwe ukuthi uJesu uthini ngoMoya Oyingcwele. Very important. Izenzo chapter 19 verse 1. Uhambo lwesithathu lukaPaul eEfeso verse 1. Kwathi uApollo eseKorinte uPaul wafika eEfeso esedabulile amazwe angasenhla wafumana abafundi abathize wathi namamukela yini umoya ongcwele mhlani kholwayo na bathi kuye qhabo asizwanga nokuzwa ukuba kukhona umoya ongcwele. Malibonke igama lenkosi. Enye isizathu ke ebanga ukuthi kule mvuselelo ake sithi ukukhuluma ngendaba kaMoya Oyingcwele. Kuyabona ukuthi kuyiphutha ukuthi singazi ngomholi wethu. Singazi ngomsizi. Singazi ngothisha. Nikhona bazalwane? Singazi ngamandla uNkulunkulu asebenza ngawo evusa uJesu kwabafileyo. Mawuthi uyabheka lapha amalokuzana ama symbols kaMoya Oyingcwele la kuyavela la ukuthi there's a lot afaniswa ngayo uMoya Oyingcwele. Kwendawo kuthiwa umlilo, kwendawo kuthiwa isandla, kwendawo kuthiwa umunwe, kwendawo kuthiwa uyijuba, kwendawo kuthiwa wamanzi, kwendawo kuthiwa uyifu. Ngesikhathi beholwa yifu abantwana baIsrael, that was a type of the Holy Spirit. Usekhona la endlini? So and each and every symbol ekhulunywa ngoMoya Oyingcwele ichaza okuthile ngoMoya Oyingcwele. Yabo? Uma eyamanzi njengoba uJesu ekhuluma kuJohn 7 from verse 37 verse 38. Uthi wozana ninonke nomileyo asho sonke izani nina nonke nomileyo. Yeah. Niyokwamkela. Uzathi kwindawo khona kulonda uthi esiswini salo muntu kuyogoboza imifula yamanzi aphilayo. Lithi iBhayibheli wayekhuluma ngoMoya Oyingcwele ababezamamukela ngoba babengakamamukeli uMoya Oyingcwele. So now we are about to Moya Oyingcwele la is a symbol of amanzi. And amanzi they purify, amanzi they bring life. Malibonge igama lenkosi. Kwindawo uMoya Oyingcwele ufaniswa nomoya ovunguzayo. Athi laphana kuJohn umoya uphepheza la uthanda khona. And mayifika ngosuku lePentecost it was like a mighty wind. Amen. Literal kwangathi kuyanyakaza kuyavunguza kanti ufika kukaMoya Oyingcwele. Wafika njengetornado. Wagcwalisa indawo babekuyo. Emveni uba eseyigcwalise le ndawo kwase kugcwaliswa abantu ababekulo ndawo. Usho ukuthi izimbili into ezenzeka la babhabhatiselwa kuMoya Oyingcwele ngokuthi uMoya Oyingcwele agcwalisa indlu. Base begcwaliswa nguMoya Oyingcwele ngokuthi angene kubo. And waphuma uPetro lapho eyesinye isimo engasenalo lolo yavalo lokumphika uJesu eMasi. Ngoba manje ugcwalisiwe nguMoya Oyingcwele. And it's a need bazalwana asho sonke it's a need. Ukuthi sigcwaliswe nguMoya Oyingcwele ngoba ilapho sithola khona amandla okuphila impilo efuna uNkulunkulu. Kuvela ngisho iziphiwo zikaMoya Oyingcwele zivela ngoMoya Oyingcwele ngisho uthando kuthiwa liyathululwa kithi ngoMoya Oyingcwele. Uyabona manje mase kushoda kuMoya Oyingcwele ubona abazalwane nje ungabukhulumisana nabo.
ya yabona kuba muncu nje uma ingasekho umoya ongcwele ngisho emshadweni kuba muncu yabona umoya ongcwele uma ingathathi indawo empilweni yakho self uvuka ame ngenyawo uflesh uvuka ame ngenyawo inkani yakho awunayo nokuthanda izwe kuvuka ukume ngenyawo inkani okozilwa nomphefumulo kuyaphithizela umoya ongcwele engasayinika indawo kuba kubi nento othi uyayeka iyekeki kohlwa nayizwe nje ngishoyo kohlwa lento othi uyiyeka ngamandla akho uzoyeka for 3 months after 3 months uphindele kuyo engathi uyasha umoya ongcwele uyena osilamlelayo ezinkanukweni zenyama uyena osilamlelayo kuma addictions bazalwane uyena osilamlelayo kuma temperaments kwaziwe nje ukuthi wena umthetho wakho alifakwa usheshe nje uyabona kanjalo uyabona nje umuntu ngiyamsheshisa bakwethu mayizongibhedela yabona ngiyasheshe singifikise la ifuna ukuya khona ilonto eyenziwa ukuthi umoya ongcwele awumbeka ngesihlalweni sakhe awuhambe nje awusambeli nje la insiniswa unomholi unomholi umoya ongcwele even Jesus Christ lead the Bible he was led by the Spirit into the wilderness now you cannot make it if you are not led by the Spirit ngoba awuyazi le ndlela oyihambayo yazi umoya ongcwele you can't even easily forgive it takes the Holy Spirit to forgive for you to forgive ngoba i-forgiveness ayikho enyameni ikumoya ongcwele even ukumkhonza ngisho ukunikela awucomplaina koze kuyovalwa umoya ongcwele uzokwenza uyithokoze into oyenzayo umoya ongcwele uzokwenza uyithokoze into oyenzayo ngoba ufika nesambulo lapha engqondweni ufika ne-conviction mawufunda John chapter 16 umoya ongcwele uyena oyehlula ingqondo uyena okwazi ukudila nengqondo umoya ongcwele nikhona nonke bazalwane uyena odila nama-temperaments akho umthetho wakho wena umthetho wakho nje uzowusho nokusho ukuthi umthetho wakho weba umoya ongcwele uma esefika ufika nomthetho omusha uma ufunda incwadi kaJeremiya uNkulunkulu mayikhuluma noIsrael ukuthi kunesivumelwano esisha engizoseza nani imithetho yami ngeke ngisayibhala ematsheni uzoyibhala phakathi enhlizweni uyabona so umoya ongcwele wenza into kade uyithola from outside iqubuke ngaphakathi yabona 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 and umoya ongcwele uyena ophethe iunity yebandla umoya ongcwele uyena ophethe ukuthandana kwabazalwane umoya ongcwele uyena ophethe ukuthobela uthobele uzothobele nomkakho isho njalo phela Ephesians chapter 5 from verse 18 yabona yabona indaba yewayini ebandleni laqala yabona makhulu ngama qualities omzalwane ibingashiya indawo yophuzo olunamandla bingasahle bebehabula kancane khona esonto la kuthiwa kunesonto la ngeEnglisho ngegama kodwa suyalizwe igama lakho bebehabula glory to Jesus bebethinta kuze kuthiwe mawufuna baye elder kufanele kube umuntu ongayi khona ongahabuli yabo kwakuyi-weak point eyayikhona kuleli bandla lensuku zokuqala khona abazalwane manje ingakho umuzo uPaulos ekhuluma la ku chapter 5 verse 18 uthini konje ningadakwa yiwayini utshela abazalwane hayi akakhulumi nabantu abangakholwa usethi ke ukudakwa it's when your mind is under the influence amen i-alcohol ayikwenye indawo iya engqondweni ngoba ingqondo iwukhiye asho sonke ingqondo iwukhiye wokuphila kwakho emhlabeni uphile ukuphila kokukholwa usemzimbeni futhi usemhlabeni uphakathi kwezilingo uphakathi kwezono uphakathi kwabantu kodwa uphila impilo yasezulwini usemhlabeni so ioffice elikhulu lokuyiphila ngoba umoya ongcwele emoyeni wakho ukuphilisa impilo yokuvuka ekufeni kokuhlukana noNkulunkulu so ukuphila lokho kusho ukuthi ezulwini usiyaziwa ngana manje sekhona yini ezulwini usuyimember yomndeni wasezulwini but manje akwanele sekufuneka lento oyiyona ngokwasezulwini iphumele obala ibonwa abantu
manje lo nto izokwenza ukuthi umoya ongcwele ayiwini ingqondo yakho ashonise ukuthi ayiwini ingqondo yakho ya usho nje uJeremiya uthi wangiyenga Jehova ngayengeka wangwahlula ngoba wawunamandla kunami ave kumnandi kwehlulwa ngumoya ongcwele my God and ke kuyi deliverance ukwehlulwa uNkulunkulu usekhona ngoba njoba ekwehlule nje ukwehlula ukuze into akade kwehlula ingabe sakwehlula ngoba usuke kwehlulwe uyena yabona noma ngathini enganeni yena entombazane mase ihlulwe yiwuthando lwesoka noma ningathini sekukuthela amanzi edadeni akasanizwa ngoba wehlula uyengekile walingeka wavuma wayengeka so umoya ongcwele uyayenza lonto uyayenga ingqondo yakho ayiyengele yena ayiyengele kuwe lento abayibona basezweni iyubula wena uyibone amandla kaNkulunkulu kuze kube ngathi azithathi kahle kodwa uma bamangala masuphasa badlule esikoleni lo muntu esithi kungathi sinescrew esingekho la singaqinile engathi qashkwele ulayini yini manje yaphasa asidlule kuyiphutha ukuthi udlula abahedeni lokho wathola oF wena usinisiwe engabe uba 10 times more wiser than them yeah yes ungacama ukuthi umoya ongcwele akangeni emaklasini akusize emfundweni uphasa udlula abahedeni ngoba unomqondo kaKristu umoya ongcwele akasize ezintweni zikamoya masithandaza kuphela usisiza kukho konke haleluya nakuma talenta ethu anything nje econstructive uyasiza umoya ongcwele asinike iself discipline ivela kumoya ongcwele iself discipline ifaithfulness uthembeke emsebenzini icorruption ingabikho ufana noDaniel ababemhlola incwadi zakhe bangene office becheck ukuthi bangambamba ngani baphenya ama files bathola ukuthi everything is spit Nkosi yami span base bebona ngcono bamlinge ngalonkulunkulu wabo njobe ethandaza bese befaka umthetho ukuthi kungathandazwa omunye uNkulunkulu ngaphandle kwaNkulunkulu omiswe inkosi kwabona ukuthi ungcono simbambe ngalokho manje icorruption ayikho umoya ongcwele osisizayo oh my God ndikhona nonke bazalwane ngithi ubani osizayo ya ubusuba isiqila salento ube ngathi umkhovu walento uyabona uze enkonzweni noma izulu ngathi liyana ngoba wodlisona izulu lina angithi uyakhumbula ya ngoba kwakunomoya ukubambile kwakunomoya wawuphansi haleluya kocindezelo wawisiqila wenza intando yezwe intando yesono haleluya isono sibusa kuwe usathane elawula inkosi kuwe usathane futhi engubaba wakho spiritual father wakho usathane spiritual father wakho uma umqambi manga na uyithola usuqamba manga ma umbulali na usithola umbulali see because in nature yakhe ila kuwe so same thing applies kuba ne reversal mawusindiswa ungeno wabaphezulu manje ungeno umoya ongcwele athatha indawo manje akuphilisa impilo kwehlulayo wena ya abe intombi on your behalf abe intombi nje igcinile akana sekhona yini yabona uzizwe sewuthi nje I can do all things through Christ I can no udlule kule part yokuba happy ube joyful ube joyous ube nejoy udlule kwi-happiness ngoba i-emotional kodwa i-joy i-spiritual i-fruit i-characteristics kaJesu Kristu i-lifestyle kaKristu umoya ongcwele mayifika kuwe ezukhula ngoba nokukhula from glory to glory into the image of Christ lithi iBhayibheli kwenziwa umoya ongcwele kona lokho ukuthi into akade oyiyo last year unyukele ngezinga this year usekhona le ndlini ya ube ne-appetite yezwi kade ungenandaba neBhayibheli futhi ungabi namahloni okuliphatha kanje yabona uyishaye zonke eziphelele ube intombi yakwabo yabona ushaya newiki yakho ngathi iyatsheka kancane ubusuphatha iBhayibheli
Ubusiphatha iBhayibheli. Yabo usho ngathi usho ngenhliziyo ukuthi anginamahloni ngevangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu. Uyazi umoya ongcwele ukwenza izinto ehlula inyama yakho. Umoya ongcwele ukwenza izinto ehlula ingqondo yakho. Umoya ongcwele ukwenza izinto ehlula imfundo yakho nokuhlakanipha kwakho. Umoya ongcwele akwenzise lezo zinto. Nizwe into ngisho. Umoya ongcwele ukwenza ube nepeace kukubi. Athi umoya ongcwele angithi umthuthuzi, athi umoya ongcwele iyekela kumina, iyekela mina. Lemba kusiyona yakho. Uyabona? Umngani wakho umoya ongcwele. He's a brother, he's a friend that sticks closer than the brother. Ngisho phansi kwengubo ukhuluma nawe. Yabona? Futhi umtshela konke. Makhonto ezikwehlulayo awunamahloni. Into ongeke uyitshele ngisho umfundisi uyamtshela umoya ongcwele. Akasho umoya ongcwele, hawu, kanti sahlula into ethile. No, akayisho lonto. Tshela makhelwane yakazisho lezo zinto. Zoshiwa abantu. Umoya ongcwele akayisho lonto. Wala lonto. Phela umuntu ungamtshela yonke inhliziyo yakho. Ungene ekameleni uvale. Ngoba ngwathandaza la enkonzweni sikhona sonke. Baba ungcwele egameni kaJesu Kristu ngisa kuwe ngingowesifazana ohluphekayo uNkulunkulu oyingcwele. Ave ngikuthanda kodwa ngihlulwa inyama yami Nkosi. Ngizwa ngithanda lo yapoti lo ogqoka ijazi elibovu. Oh Nkosi yami ngiyamthanda mangithi ngiyambheka ngizizwa ngicrush Nkosi yami. Hayi singavula amehlo sonke siklingeke sithi uthandazaphi lo muntu. Ayizwa ke lonto engisho. Oh glory to Jesus. Tshela makhelwane sisemvuselelweni. And uyesaba uSathane ukucetshwa. Umcebe mabengezwa funa ngisho umzalwane onesifuba okhulile. Lithi iBhayibheli umzalwane mayehlelwa isehlo nina bakamoya kusho ukuthi nina enikhuli nimbuyiseni konjalo msizeni. Umzalwane oyehlelwa isehlo umzalwane ohlulekayo akasizwa nombani. Na umzalwane onenkinga musu uhamba ukubamba nombani bazophuza ngawe itiye. Funa umuntu okhulile kumoya olawula umoya ongcwele ohamba ngomoya ongcwele. Nibambisane lento. Nikhulekelane. Glory to Jesus. iBhayibheli lisho njalo. Umzalwane nomgodi wayikhuluma lento amba umgodi phambi kwakho ubhekile ayigqibe phansi. Athi asambe emzalwane. This is not the end. It's not over until God says so. Bangakulahla abazalwane umoya ongcwele soza kulahla. Umoya ongcwele unenhliziyo. Uthunywe ngokwaziwa ukuthi ke wena ke umoya ongcwele uzongena kubo. Mina ngabafele wena uzongena phakathi. Futhi awuzolinda babe ngcono uzongena benjalo. Uzonyathela udaka phakathi benjalo. Uyilungiselele bona bageze isigezo siphethe igazi lika Jesu uzobageza ubageze nangeswi. Awu nikhona abazalwane? Ngathi watshela umuntu ukuthi ungenyanyi lutho ungenyanyi. Nokuhluleka kwabo ungabalahli. Hey, oh my God. You Jesus. Hey. Ungabalahli. Ngabathenga ngegazi ngabafela ungabalahli. Ungabashi noma besebelahlwa abazalwane noma sebewile. Ibumani uhleba kubo. Hleba baze babuyele ekhaya. Mawubona umzalwane kade engasekho enkosini sekwaziwa ukuthi uwile. Nikhona abazalwane sekukhona abathi sengibone edakiwe. Uthi kwenziwa yini umbone esekhokhoba? Awu Nkosi yami. Akeze ufika hlale phambili. Uzofika nje. Abayishwaymbane lapha ngemuva. Ukhumbule ekhaya. Ngicela. Ukamthuzizela. Udonso umoya ongcwele. Uthi umoya ongcwele ngeke ngikushiye. Mina nawe siyezulwini ngenkani.
Awu kodwa umoya ongcwele sengiphoxa kangaka ngaphoxa ivangeli nakubantu engangifakaza kubo bese ngidakwe phambi kwabo. Yeke indaba yabantu. Mina ngikhuluma nawe, asambe. Vuka uyithatha. Lokubona sekekela umzalwane angene kancane. Noma iAshi imkhomba phambili ahlehla uhlala emuva. Next week uyombona sesondela kulayini kancane. The following week umbona uthi gain confidence. Lokhu umoya ongcwele ehlebile emadlebeni asambe. Asambe. Jesus. Uyena othi mawukhulume kabi kade uemotional. Wathi hey ungangibhedeli. Mzalwane angikholwa angishongo ukuthi ngoba sengiyakholwa sengizobhedela wena. Uma ngabe wamamkela uzozibona. Masuhleli wedwa ubuthini? Athi umoya ongcwele sewuhleli wedwa ubuthini lanto? Ubuthini? Uzohamba ke awulali ke namhlanje hamba uyoxolisa. Uyifunde kubani lento? Uyifunde kuKristu lento oyikhulumayo? Ngiyamjabulela umuntu owazana nomoya ongcwele. Kuzokwenzeka i-refilling of the Holy Spirit tonight. Amen. uNkulunkulu wayekusho ekumoya ngoba phela isho umprofeti lento. Ngoba abaprofeti babeprofeta beqhutshwa umoya ongcwele. Babengayithatha engqondweni into abayikhulumayo. Mayethi uNkulunkulu ozani sibonisane. Sondelani bantwana bami ozani sixoxe. Let's reason together. Noma zeni sizondo zeni zibofu. Noma zibende. Ngiyozenza zibe mhlophe njengoba yabizimvu. Ngiyozenza zibe mhlophe njengengqoqwane. Hallelujah. Ubiza abantu asebenuka izona. Uthi ozani sixoxe abantu abami. Yabona? Ivoice kaMoya ongcwele leyo. Ivoice kaMoya ongcwele. Umzalwane sesifika. Ngomntaka baba. Uyakhumbula ngesikhathi sikhuluma emini. Besithini konje? Nakho sikhuluma ngaze ngathi ungangibhedeli. Angitholi ukuphumula. Umoya ongcwele uyangisola. Uthi umoya ongcwele ngixolise. Kanti ufike kahle kufika umzalwane naye ugcwaliswe umoya ongcwele. Ngesikhathi esaxolisa lo athi umoya ongcwele kulo ngixolela. Ungakulinga uqale uthi hayi sobe sibona. Ungasho ngoba nawe waxolelwa. Amkothe umoya ongcwele uyashesha ukhothela izwi. Lithi iBhayibheli losikhumbuza lokho esifundiswe khona. Mase sikhohlwe engqondweni uzosikhumbuza umoya ongcwele. Obana bathi siyisikhona. Umoya ongcwele oyabona umoya ongcwele uyena owenza sikwazi ukutaste impilo yasezulwini. Masizozikhomitha kuye fully. Singafaka unyawo lodwa. Umoya ongcwele olunye lube ngaphandle. Singene wonke. Simabsorbe njengesponge umoya ongcwele. Singene kuye angene kithi. Yabona uma ufaka isponge ebhaketeni eligcwele amanzi. Isponge singena emanzini namanzi angene. Kunomehluko uma ufaka itshe lingena emanzini kodwa amanzi awangena etsheni. So kufuneka mangabe ubhabhathiswa umoya ongcwele, umbhabhathiswa umoya ongcwele uJesu Kristu ngoba uyena umbhabhathisi. Ekubhabhathisa kumoya ongcwele yenza sure ukuthi umoya ongcwele uyangena kuwe. Makhonto ezikhamayo kungaphumi enye into kuphuma ijuice kamoya ongcwele. Makhonto ezikutestayo kuphuma ijuice kamoya ongcwele. Glory to Jesus. Obana bathi yakuzwa umoya ongcwele. Obana bathi Holy Spirit have your way again in my life. Hallelujah. Hallelujah. Kunezinto ezingeke simangale masifika sizibone ezulwini ngoba siqala ukuyitesta sisesemhlabeni. Obana bathi Lord I want that foretaste. Yezwe ngiya kulo. Yeah, mase ifikelele foretaste uyadumisa njengoPaulos noSilas usejele. I-atmosphere phakathi kwayo ayiku-affect mawembethe umoya ongcwele mawubhabhathiswe umoya ongcwele. Uyakukhulula umoya ongcwele kubeni ube moody. Yabona ube under those circumstances. Yabona mawujabula ngoba kungekho okuhlebile.
mawuhletshile ubonakala ngokuthi ushintsha umbala njengonwabo. Unwabo malifika endaweni emnyama liba mnyama, egreen liba green, alikwazi ukuma nokhala walo. So noma ungafika kwi-situation enjalo, umoya ongcwele uyakwazi ukugcina kwikhala yakho efana noKristu. Hawu nikhona nonke bazalwane? Ya, uyakugcina umoya ongcwele. Uma ngabe uJesu ethukuthele, wayethukuthela hayi ngoba kukho into enziwe kuye. Wayethukuthela ngoba kukho into enziwe kuBaba nasebantwini bakhe. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wanele wabona bavimba abantwana ukuthi beze kuye wathukuthela. Alikho ivesi elithi wanele bambethela wathukuthela. Wathi ngizonibona mangivuka. Sobonana esikhaleni sakantombola. Ngizovuka ngosuku lesithathu. Ngitheleli ngamathe nje ningenze yonke into. Nizongibona njani umthetho wami. Azangasho njalo wathi baba baxolele ngoba bakwazi abakwenzayo. It's not a magic, it's a miracle from above. Kuyazwakala bazalwane? And umoya ongcwele uyena okwenza ube yipassenger kule mpilo, abe udriver. Usekhona la endlini? Abe yini yena? Wena ube yini? Ube yipassenger. Ngoba uyena wazi indlela. Uyena uyinavigation yempilo yakho. Uyena wazi yonke into. In fact umoya ongcwele befuneka simnike nakumathi indawo nakuma decision making. Singa decide without the Holy Spirit. Yabona? Kube ne sign nje ozoma ngayo ukuthi le career engiyithathayo ngiyayibona ukuthi uNkulunkulu othi angiyithathe ngoba ngizwa nginokuthula. Yabona? Kunento eba ne red flag moto uyayithatha decision othi mayithatha. Uzwe ungenayo ipeace. Uzunovalo ongalazi kanti umoya ongcwele uyakutshela. Na kunendlela la umoya ongcwele akhuluma ngazo ezinye ekade ngiyibhalele lapha ziwu11 indlela umoya ongcwele akhuluma ngazo. Manje kufanele siyazi language kaMoya ongcwele, siyazi ivoice. Iyafundelwa, uyayifundela lanto. Mawuspend isikhathi emthandazweni nasezwini uba acquainted with the voice. Uthi uJesu izimvu zami ziyalizwa izwi. Kusuke engakhulumi yena, kusuke ekhuluma umoya ongcwele. Ukhuluma yena umoya ongcwele njengoba uBaba wakhuluma kithi ngendodana yakhe. Umoya ongcwele ukhuluma kithi ngomoya ongcwele. I'm sorry, uJesu ukhuluma kithi ngomoya ongcwele. Asho uJesu ukhuluma kithi ngomoya ongcwele. Ya, makhuluma ngokuthi umoya ongcwele uJesu ungimeluleke. Wonderful. Bese kuthiwa counselor. Wonderful counselor. In fact amagama lawo wonderful counselor. Asho ke counselor. Yeah, noma ungabani nalokho ukuthi ungayithola icounseling. Kodwa banzoba nesikhathi nomoya ongcwele. Yeah, ube still and be still and know that I'm God. Ube nesikhathi sokuthula phambi komoya ongcwele. Uyabona? Uyabona? Ube nendlebe yokulalela umoya ongcwele. Ngiyayibona lamadlebe onawo. Angaphandle. Khona indlebe eyodwa yomuntu ongaphandle yokubona nehlo lokubona into ingqondo engayiboni. Ne feeling. Kwesikhathi uba nento ethi awuthi ke ngifonele ekhaya ngizwa kukho into engathi ngafonela ekhaya. Uthi uyafona but hawu wazi wasebenza wafona. Umoya wakho behlangene nomoya ongcwele kukho into abayizwile at a distance, and amadimoni akwazi uyi-activate lonto ezangomeni. A-activate lo muntu wangaphakathi okwazi ukubona kude. Manje mase kufika umoya ongcwele lithi iBhayibheli yositshela into ezizayo zingakafiki. Umoya ongcwele mase efikile impilo yakhe iba prophetic. Uyakwazi ukuzwa into athi umoya ongcwele ungahambi kalendlela namhlanje. Ukhona umunye usisi sihlale sikhuluma ngayo nomama Mahlaba. Waye enkonzweni wahamba kade umoya ongcwele emkhuzile kanti uzodliwe ngulo. Esho kahle umoya ongcwele namhlanje ungahambi uyijwayele ngiyazi uyijwayele kodwa ungahambi ngayo. Akuvamisile mawusohlana nenkinga ingabikho into ethi ikhonto ebiyikhuluma. Nawe out of desperation yabona engathi awuna uNkulunkulu or in control ube desperate ihlazo. You're not even supposed to be begging ngoba iyasehlisa isithunzi uNkulunkulu akubeke kuso. Usekhona la endlini?
akufuneki naleya phobia yabona leya fear unnatural phobia yabona le tormenta ifear le tormenta ekwenza ungabi nabuthongo neappetite iphele ube depressed ubomzalwane we-depression ama-signs ama-reflect ukuthi inhlalo yakho noma ingcwele i-correspondence yakho noma ingcwele iyakhula obana bathi ngisize mongcwele restore mongcwele thatha indawo yakho kimi akathash malakash Jesus hey mongcwele ngingakhala ngingahayiza mangahloniswa nomongcwele ngingahayiza ngoba noma niyangibona noma ngiyisibusiso kini bongani umoya womusa umongcwele lithi iBhayibheli umongcwele uyosifundisa konke asiholele kulo lonke iqiniso nikhona bazalwane elalingazona uPilate ukuthi ebuza ukuthi lini iqiniso manje buso uyambuka banombuzo ukuthi baphethe kanjani abantu engalazi iqiniso kusho ukuthi baphethe ngobuqili usiholela iqiniso lemnandike enyameni kodwa iqiniso liyakhulula umongcwele kaze kujikeleza umongcwele uzokutshela iqiniso kodwa ekutshela ngomoya wegrace ave kwazi umongcwele ukukhuluma mhlamba abazana bangakhuluma bakhulume bangabi na-approach kodwa umongcwele unendlela yakhe and uvamisile ukuthi angabi nawo umsindo mayikhuluma kwesinye isikhathi inyama yakho iba ngumsindo inyama yakho ama-emotions akho anomsindo angaze akwenza ungamuzi umongcwele ukuthi uthini ngoba lithi iBhayibheli u-Eliya kuthiwa kuyena kwadlula uNkulunkulu wathi abesemfantwini kwadlula isiphepho kwadlula umlilo kwadlula yonke into kwathi sekucwaka sekuthule yonke into waqala uNkulunkulu wakhuluma sometimes kubalekile kube wedwa ufuna indawo ethule engenamsindo uvuke ngo-3 kulele wonke umuntu athi vuka ngifuna ukukhuluma nawe bengeke ngiyikhulume nawe lento usesemsebenzini ikhala emishini yabona ubhizi nekhompyutha ngifuna ukukhuluma nawe manje mhlawumbe you wonder why uJesu Kristu ethandaze uJesu futhi wayeqala phela uJesu ukuthandaza esengulizwi engakangena esibelethweni sikaMaria wayengathandazi ngoba wayeUNkulunkulu he was God minus man wanele waba God and man waba indodana kaNkulunkulu waba indodana kaDavide wazalwa intombi waqala wathandaza waqala manje waba nesikhathi nobaba wakhala avuke ekuseni kusemnyama enguNkulunkulu njalo kodwa eyumuntu futhi yabona why ngoba uyo ncengana nobaba ukuze umongcwele umoya kaBaba umoya wenkosi uqale umtshela izinto zaphezulu ngoba manje uthi angenzi lutho ngingazange ngiqole uBaba ngibona uBaba ekwenza and angisho lutho ngezwanga kuBaba so njoba endaweni eyodwa eshiya abafundi bakhe belele ahambe kusemnyama uyolalela ukuthi umongcwele uthini for the day manje kufanele uyibuze na ukuthi unaso isikhathi nomongcwele bisathi ukuthi uzokumtshela idingo zakho uNkulunkulu akakakutshele zakhe naye ngoba sithandana nentshumayelo ezimveza uNkulunkulu ehlangabezana nedingo zethu asiyithande kahle intshumayelo eziveza uNkulunkulu enesidingo sakhe from us and lento ayidingayo ile yakunike yona uma yini kuAbrahama uIsaac uyamfuna futhi so kufanele siyithande intshumayelo la uNkulunkulu edinga khona something from us edinga nje isikhathi beningena kulinda nami ihora libelinye uyayidinga le 1 hour amen na uba nombuzo ukuthi mayithi beningena kulinda nami ihora libelinye kusho ukuthi ihora it's a minimum time yokuhlala enyaweni zika Jesu uyakukhumbula hawu nikhona bazalwane noma ungafika kuwe nje uthi nje angize nasicelo ngizothi nje umuhle Jehova yabona ngize kwi fellowship nesithandwa sami
uzozwa imfihlo uzotshelwa nento kade ungazazi ubani abayizwa nje ngishoyo uzothi mangabe kunento mhlawumbe uzoba nespeech eserious emsebenzini mhlawumbe wena ophethe uzothi mawukhuluma bamangale labantu ukuthi lokhu kuhlakanipha ungakuthathaphi kanti buhleli nomnikazi wokuhlakanipha. Glory to Jesus. Hallelujah. Obana bathi siyiqhube le ndaba. Uyazi uMongcwele ufuneka kubantu abanjani? Ufuneka kubantu abazaziyo ukuthi babuthakathaka. Laba bayitshelayo ukuthi bona hayi mina uyabona nje mina umthetho wami babona ngangibuka nje abantu bethi bayakholwa. Mina mase ngikholwa ngiyokholwa ngempela. Mina unomina omningi. Mina mase ngikholwa ngeke ngidlala lo ngikholwa njengalaba bayafarisa laba bathi bayakholwa bayafarisa. Mina mase ngithe ngakholwa ngiyokholwa ngempela mina ka Lucifer mina. Awuhanjwa kanjalo ekholweni. Uyasithoba. Uba honest with you. Uma khona indawo ehluleka kuyo akufanele upretend as if all is well. Phambi kwaMongcwele. Ngoba uthi uJohane uma sithi asinasono siyayikhohlisa. Uma sithi asinaphutha siyasikhohlisa. Uma sithi asinayo into elingekayo kancane noma ingasenzi isono kodwa iyalingeka siyazikhohlisa sizenza ingilosi ezingenamaphiko. Kodwa uma sizivuma ukuthi engathi ngiyahluleka la baba uthembekile ukusthethelela as restore lithi negazi lakhe lesihlambululwe kuko konke ungalungi asifake bathroom asibhave ngegazi. You know? And mawuvela awufunde lapha encwadini yesambulo awufunde kodwa lapha kuIsaiah chapter 11 encwadini yesambulo lento lapha ku chapter 11 kuIsaiah imvezi uMongcwele engomoya bangaki abayisikhombisa ayisho sonke umoya abayisikhombisa yeah but kanti kukhulunywa ngama attributes kaMongcwele nama duties akhe ukuthi efika phezulu kaJesu wafika waba umoya obizwa ngamaphi ama attributes awufunde verse 1 kuyakuvela ihlumela esiqwini sikaJese uJesu lo kuphume igatsha ezimpandeni zakhe. Yes. Umoya kaJehova uyakuhlala phezulu kwakhe. Asho sonke umoya kaJehova uyohlala phezulu kwakhe. That is what is supposed to be happening in your life. Amen. Umoya kaJehova uthi abide in you. Umoya kaJehova ufumana ikhaya kuwe. Kuba namadimoni abanjalo mangabe engena emntwini athi ikhaya lethu. Washo njalo manje ubaba khona baba kuthiwa babu isho mama Hlaba. Ukhipha amadimoni emntwini lo ubaba Donda. Uthi uma ekhipha amadimoni phumani niye kwihlo uSathane ngegama likaJesu. Phumani manje. But hayi phela mususijaha sakhe sisathatha ifurniture. Sisa kusho ukuthi akhile noJesu usho njalo ukuthi ayaphuma athi ake siyovela kulandlu esikhishwe kuyo mayifica kungekho lutho awangeni alanda amanye ayisikhombisa a strong kunawo uthi lingaphindi iphutha lokuthi axoshwe noma kanjani ayazi reinforce manje noMongcwele impilo yakho ibiza ngekhaya ahlala kulo ingunaphakade yabona njengoba uMongcwele kuwe nje usefikile la kade yakhona yabona awuqhubeke nevesi Umoya wokuhlakanipha
nowokuqonda. Awuphinde le ndawo. Kuyakuvela ihlumela esiqwini sikaJese. Yes, Kuphume igatsha ezimpandeni zakhe. yes. Umoya kaJehova uyakuhlala Now, phezu one, kwakhe. umoya kaJehova. Ngezwakala. 2, Verse 2. Umoya wokuhlakanipha umoya wokuhlakanipha. 3, nokuqonda, umoya wokuqonda. 4, moya wamasu, umoya wamasu. 5, moya wamandla, umoya wamandla. 6, umoya wokwazi, umoya wokwazi. 7, umoya wokwesaba uJehova. izinto izinto ke umoya ingcwele afika zenze empilweni yakho. 1, wenza uNkulunkulu uJesu Kristu abe inkosi. Ingakho uJesu ethi mayikhuluma ngomoya ingcwele, mayesefikile uyokungidumisa. And ayeke uthatha kokwakhe. Lokho azontshela kona uzobe kuthatha kimi. Uzibone ukuthi uNkulunkulu ebuthathweni bakhe bathobelana kangakanani. Indodana ithobela uyise. Umoya ingcwele ithobela indodana. Uyokukhazimulisa. Umoya ingcwele mesefikile uyokhazimulisa mina not yena. Uyothatha kokwami lokho azonifundisa kona uzobe kuthatha kimi ebese ninika. Amen. Umbuzo uthi umoya ingcwele akanakho nokwakho ngoba naye uNkulunkulu kodwa bayathobelana. Ngoba noJesu ethathe kubaba nje umoya ingcwele uthatha kuJesu. uJesu bese nika thina bese sinika abathembekile. Umoya wenkosi, Umoya kaJehova uyakuhlala phezu kwakhe. kusho ukuthi that is Lord. Must confess uJesu simconfessa as Lord, meaning the one who owns everything. Umoya wesibili, Umoya wokuhlakanipha. umoya wokuhlakanipha. Kufanele sichaze lonto. Uthi ukuhlakanipha kona okuphasa esikoleni ukukhuluma ngakhulu. Encwadini kaJobe kukhulunywa ngokuhlakanipha kwasezulwini and kunama characteristics ukuhlakanipha kwakhona. Ngoba ungahlakanipha uphase kahle esikoleni kodwa udelele. Uphakame futhi uyibona ungcono. So akona lokho ukuhlakanipha esikhuluma ngakho la. Ukuhlakanipha okufresh okudivine. Amen. Okwenza ngaso sonke isikhathi lona ube part of the solution ungabe part of the problem. Yes, ukuhlakanipha. Nomoya wokuqonda. Understanding. Ukwazi ukutolika izinto ngendlela efanele. Hawu nikhona nonke bazalwane? Qhubeka. Umoya wamasu. Umoya wamasu. Inkosi yami. Ya. Masifile umoya ingcwele nje. Yabona akakhulunywa ngeilwimi yonke nama gift of the spirit. Kusakhulunywa ngezinto ezakhe character yakho. Yabo? Akakhulunywa ngoshakaraka sikafiki lapho. Kusakhulunywa ukuthi umoya ingcwele mayifika wenzani. Ngoba siyashakarasha kanti siyadelela at the same time. Ingakho ke uPaulos noma ngakhuluma ngezilimi zabantu nezezingilosi. Ngikhulume ulwimi olukhulunywa yingilosi. Kodwa ngingenalo uthando. That's a problem. Azifike kahle ilwimi ngikwi character kaKristu. Mangizisho zingakhe. Uma ngizisho zibe nekutolikwa maziphakathi ebandleni zitolike. Zize nemessage prophetic. Hallelujah. Konke makwenziwe ukuze kwakhiwe ibandla. Nikhona konke bazalwane? Yes, qhubeka neverse. Nomoya wamandla. Moya wamandla. Ashonso kumoya wamandla. Yeah, spirit of might. Ukhona uphethe English lapho? Makuthiwa it's not by might kusho ukuthi amandla akho emvelo. It's by the Holy Spirit. Yes. Qhubeka. Umoya wokwazi. Umoya wokwazi, spirit of knowledge. In knowledge not le a sense knowledge. Kodwa ibe revelation knowledge. Uthi uJesu ubusisiwe Petro
inyama negazi ayikwambulelanga bungeke ukwazi ngenyama yakho ngemzamo wakho nengengqondo yakho. Umoya Oyingcwele uNkulunkulu Baba ngomoya wakhe okutshele lezi zinto. Angisasho ukuthi uSamoni manje uSimon usunguPetro wena and phezu kwaleli dwala lalento ekade uyisho ngizokulakha ibandla lami. Ibandla lakhelwe phezu kaPetro, lakhelwe kwi-revelation kaPetro. Qhubeka. Umoya wokusaba uJehova. Umoya lento engasekho emabandleni. Umoya Oyingcwele uyayi-injecta mayisefikile ube indoda esaba uNkulunkulu. And there's a lot esho iBhayibheli ngomuntu owesaba uNkulunkulu. Kunama blessings, kunama benefit okumesaba uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu kuAbrahama, namhlanje ngiyazi ukuthi uyamesaba uNkulunkulu. So lokhu ungayigodlanga indoda yakho mangiyifuna wanikela ngayo. Uyabona ke ngiyazifunga phambi kwakho. Mawufuna ubona uNkulunkulu ezifunga, mawufuna ubona uNkulunkulu ekubuyisela eceleni athi ungatsheli umuntu eyakho le. Eba indoda esaba uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli abesaba uNkulunkulu abasweli. And kuthiwa abamesabayo ba enjoy i-security uncommon. OShadrach babesaba uNkulunkulu ngaphezulu komlilo. Bathi ngcono siphambane nawe enkosi okunoma siphambane nenkosi yamakhosi. Uma kubiza ukuthi sishe singasindi ngcono sishe. Bangena emlilweni, glory to Jesus. Kusho ukuthi ngamanye amazwi umlilo could not provoke ifear kubo engaphezulu kwefear yokusaba uNkulunkulu. Amen. Usekhona la endlini. So leyo nto ke yenza ukuthi uNkulunkulu angene eqala njengoba kuthiwa indoda ayisini eqinisweni uyindoda oqala. Wafika wabamba amandla umlilo wathatha ukushisa kwamalanga wakukhiphela ngaphandle kwashisa abangaphandle. Ilanga blasala lodwa lingasena kushisa. Seli aircon. Ngoba kungena abantu abesaba uNkulunkulu. So ngeke umesaba uNkulunkulu ngokwakho. Kukhona ukwesaba okwangene kuAdam. He was scared. He was not honoring God in his fear. He was scared of God. uNkulunkulu afuna sibe scared, akasinika umoya wokwesaba. Kodwa khona ukwesaba oneke reverence, ukwesaba okwenza uyokwenza into. Uma usaba uNkulunkulu wenza into noma inyama ayifuni, uma ephambi kwebandla uxolisa ithi bazalwane akulula. Lo nto yenziwa abantu abasaba uNkulunkulu. Ya. Uhlale sibamisa umama hlabe bamisa labangahambanga kahle. Abaqhuzukile endleleni. Mase beyibuyisela ngoba indaba yabo ibisilithinta nebandla kufuneka lihlambulule ibandla eze phambili inyama ingafuni ephusha ukwesaba uNkulunkulu. Azoma phambili ithi inyama uyaphoxeka kuthi kulungile makubiza ukuthi ngiphoxeke ngizoma ngiphamise izandla phambi kwebandla. Siyabadinga abantu. Mawungemesaba uNkulunkulu wenza noma yini. Mawungamesaba uNkulunkulu khuluma nangenciko kaNkulunkulu ihlephule. Uzuthi ngeke ayizwe yami imali. Asifune abantu vele. Sifuneka uNkulunkulu ebantwini. Hawu ungasingcolisi ngemali yakho ngoba iyakhuluma too much. Wezwe ukuthi ngikhuluma nje wasilana nje uyabona ngiyena umuntu osheshesha othanda ukukhuluma ngemali noma ngishumayela kodwa kwesikhathi uMongcwele njengoba kade ngiphoqile ngesonto nje wathi uroba laba bantu angenzeli wena ngenzela bona ngifuna bawubophe umoya kaMammon ngoba uyingozi ungazithola sewenza izinto ezingafanele songena emgunyathini ngophefumulela umoya kaAmnon. Uzumtshela lo ngicela ungamtsheli ungabatshela abazalwane ngoba manje nami ngihluphekile into engizoyenza. Yeah. Noma le mali umthetho wakho bekufuneka enze ethethile kulungile asiyidleni. uNkulunkulu useyosixolela. Kuphela kokumesaba uNkulunkulu udayisela into yomgunyathi uyazi kahle ukuthi intshontsho abafana.
Yabona nje ngesikhathi selooting kwakulotha nokathi ungacabangi. Yabona nje ayakhanya ama TV abo. Ngimbekile uMoyingcwele uzoyikhomba ngenye imini. Ngimbekile uMoyingcwele uzolokhe eyikhomba nje wayithola kanjani lethu. Before uthandaza ke sixoxele indaba. Mayisefikile yena ukwenza uthi uyangibona obone kusithekeni. Umoya okwesaba uNkulunkulu. Ngamtshela uMoyingcwele ngathi noma ungangicisha izindlu neemoto ungicisha unginikwesaba wena. I will be very happy. I will be the happiest man ehamba ibanje okwesaba uNkulunkulu ngoba kune safety. Yabona uyalicabanga iphupho lika Joseph uthi la leyophumelela yini abe uprime minister in the land of his affliction, apronyothwe abe second in charge, adlule uFaro kuphela ngesihlalo kade efike eyikwere cishe ngathi ufike eyikwere kade efike lokhuza efike slave foreigner Egypt. uNkulunkulu ampromoter from jail to power. What a quantum leap of faith. Umuntu osaba uNkulunkulu kumenzela imanga izema. Esefikile umfazi ethi indoda ihambile sisele sobabili. Lala nami bank 10. Lala nami ngizokunika yonke into oyifunayo. Wabaleka kule ndawo okungenwa kuyo. OShedrack bangena entweni abantu ababaleka kuyo. Bangena emlilweni la kubalekwa khona. uJosepha wabaleka la kungenwa khona. Esedeke yonke into umuntu esifazana wabaleka kwasala ibhantshi engathi uthi ifuture yami idestiny yami ayike ebhantshini isemzimbeni. So ingakho manje uFaro inkosi emhedeni ithi singamthola apha umuntu nje ezweni lamakekho, umuntu nje onomoya kaNkulunkulu kuye, ngoba ikhonto ayimtshela ukuthi yonke lento ayiyona nandlela atolika ngayo ngokuhlakanipha. Glory to Jesus. Lento kuyisign ukuthi akayedwa lo muntu uhamba nomoya kaNkulunkulu. Umoya Ngcwele ubamba isimilo ube intombi ehleli ngentombi ube insizwa evala uzipho. Makwenzekile wakhala kathele esonweni ukhala uhayize. Kuphela ubuthongo kuphela uzizwe ulula until uzubuyela endaweni yakho. Ngeke ukuthola uphumula, ngeke akuphumuze umoya Ngcwele uhlele esonweni. That is what we need. Kulezi insuku ezimbi ezinjengale. Ubufebe bugcwele emabandleni, kufeba ngisho abefundisi ngoba kune shortage kamoya Ngcwele. Ngicela sivala amehlo sithandaze asimene ngezinyawo sonke. Thank you Jesus. Hallelujah to Jesus. Hallelujah to God. Thank you Lord. Harabosha katasa. Let me tell you this. Ukuze mhlambe ube nento ethi hey uyazi uNkulunkulu ngimphoxile ke la. Angithi iyafika lonto. Yeah, asingazenzi ingilosi. Yeah, asingazenzi ingilosi ngiyacela. Hayi ngimphoxile uNkulunkulu la. Uthi usazongamkela. Mhlambe ubuxolisile last week. Waphinda wakhala kathela futhi khona kulomgodi. Manje usuyesaba ukuya. Ngaleso sikhathi umoya Ngcwele toza. Was sekufuneke manje ube ne serious communication nomoya Ngcwele khona ukwenza lokhu udlala umacashelana noNkulunkulu njengoAdam. Yabo lo phuma ungena njengamafinyile omntwana. Abasena abanamhlanje amafinyile uzangazi benza kanjani noma badla ama Kellogg's, I don't know. Yabo David, listen very carefully. Asho so good David.
uDavide wawa nomfazi womuntu. Imistake yokuqala ubethi makiwe empini angasali. This time akayile empini. Njengoba engayile empini ubona umuntu wesifazane nonqunu. Mayimbono uyambiza phela uyinkosi akithi. Ya uthi ngicela lo yasifazane ezela. Zihamba inceke zimlande zingabusi ngoba inkosi ayibusi. Mayifika la endlini alale naye. Akhulelwe. Indoda umfazi isempini kuyaliwa. uDavid ulele nomfazi wendoda esempini. Yebo? Yebo? Hayi kube nesikhathi sokuthi ibuye indoda. Hayi ngoba impilo iphelile. Kusho ukuthi phela njengendoda phela manje izocheck ekhaya ukuthi uhamba kahle yini. Athola ithuba uDavid lokuthi lenkosi lendoda ayizame ukuthi yenze inkonzo yasekameleni nomfazi. Ebesithi lendoda ngizoyenza kanjani lenkonzo ngesikhathi sempi kuyaliwa. Bengizoba checka nje bese ngiyabuyela empini. Abona uDavid leli isu lakhe alisebenzi. Khona phela kuzobonakala ngathi isisu esa lendoda. Ebesethi ngizocela ke empini wena uzoma kule ndawo. Iposition ozoba kuyo. Uyazi uDavid ukuthi iyona indawo enengozi. Ngampela kanti uzochaneka. Athole umkhonto, makumkhonto. Afe. Ebese uDavid athola ithuba lokumthatha lo mfazi abomfazi wakhe. Mawufunda Psalms 51 uDavid lapho uvela evuma leso sono. Nalapha ku chapter 38 khona washo kuyo ukuthi kwenzakalani enyameni yakhe. Wayiphihlika enyameni yakhe. Ethola isijeziso ngento ayenzayo. Kodwa ikhonto engiyithandayo la. Nengimangalisayo ukuthi wayithini uDavid la? Uthi dala inhliziyo ya ehlambulukile. Ebese ethi buyisa intokozo yensindiso yami. Ebese banendawo ethi ungamsusi umoya wakho oyingcwele ungawususi kimi. Manje ngilalele ngiyifunda ngilalele ungathi khona uthi uyayizwa into oyifunda. Akasho uthi ngiyibuyisela umoya wakho Nkosi. Uthini? Hawu uDavid ugila yonke lemkhuba nje bulala nendoda yabantu umoya ngcwele akahambi. Useyayincengela ukuthi Nkosi njengoba engakahambi nje angabe sasuka sengiyasivuma isono sami. Akasasivumela ukuthi umoya ngcwele abuye. Usivumela ukuthi angahambi. Ngoba esiqinisweni kwesikhathi umoya ngcwele akahanjiswa ukuthi wenza iphutha, uhanjiswa ukuthi uphenduke. Ngambuka ngamanye amehlo umoya ngcwele ngathi umoya ngcwele usahleli kunje. Kade omunye umuntu singacabanga ukuthi masela ele umuntu ephuza utshwala it's over with him. Kanti la uvuka khona ngoba noPetro ungacabanga mayiphika uJesu nikhona abazalwane it's uJesu uzothi it's over with you. Bengikutshela ukuthi uzongiphika iqhudwe lingakakhali. Awungiphikanga. Manje kuzokubeka kanjani ke futhi ukuthi ube umpostoli. The first message on the day of Pentecost ngesikhathi sokuzalwa kwebandla. Glory to Jesus. kaPetro kwasinzwa abantu about 3000 kumuntu oyibackslider kade ephika uJesu. uJesu wamrestore. Hayi Nkosi yami. Your life. La confidence kade sihambile. Umoya ngcwele ayibuyisa ke namhlanje. Uthi umoya ngcwele ungabusabheka emuva. Uthi umoya ngcwele ungabusawabala amaphutha. Uthi umoya ngcwele ungabusasho ukuthi hawu Nkosi ngikuphoxile lapha nalapha. Uthi umoya ngcwele asihambe indlela iseyinde phambili. Uthi umoya ngcwele I will never give up on you. Uthi umoya ngcwele noma ngabe abazalwane sebekubuka as a stranger but I'm with you. It's not about abazalwane benzani mina engithunywe kuwe ngithunyiwe. Ngenza sure ukuthi uyabuyela endaweni yakho. Glory to Jesus. Ayekho umhlobo njengoJesu.
Akekho umhlobo njengoJesu. If it was not for the Holy Spirit, Jesus. Gabange ikhola. If it was not for the patience of the Holy Spirit, bengeke nibusiseke ngami. Kodwa yangiqoselela le ndoda. Nala ngishwa khona ukuthi amaqala abhlungu kuyahanjwa endleleni. Kwesisikhathi kwenzeka amaphutha here and there. Athi Mongcwele, I'm there for you. I love this man. I love this man. Siyambonga uNkulunkulu ngokuthumela indoda right. Hallelujah. You can even give up on you. God Mongcwele will never give up on you. Mongcwele lo uNkulunkulu asho ngayo athi I will never leave you and I will never forsake you. We better thank God for that never of his. Glory to Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Sizomncoma bazalwane ebusuku. Umoya oyingcwele isithandwa sethu. Hallelujah. Ongashiyani. Ocoselela kwawena usuzijaja. Uthi angisafanele kodwa athi umoya oyingcwele ufanele. Lisekhona ithemba. Akubambe ngesandla kumangala abantu abebecabanga ukuthi sekuphelile ngawe. Akekho bazalwane ola endlini ongashonanga evumbuka wacabanga ukuthi kuyaphela ngaye kodwa wayizwa ithash kamoya oyingcwele ethi kangisoze ngakuyeka ngangisoze ngakushiya. Bangakudela abantu kodwa umoya oyingcwele akadelani. Nkosi yami siyamdinga abazalwane. Angeke sisurvive ngaphandle kwakhe. Ngisho uJesu eNkulunkulu. Wo hallelujah. eGetsemane. Glory to Jesus. Wo hallelujah. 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 Wayesefikela. Glory to Jesus. Ubona ukuthi amandla yaphela. Kodwa lithi izwi likaNkulunkulu wafika. Umoya oyingcwele petrol attendant. Wamgcwalisa. Wo hallelujah. Kade ethi umphefumulo wami ulusizi kuze kube sekufeni. Kodwa emva kokube segcwele amandla. Wo hallelujah. Wathi umephuma ngaba bemhlangabeza. Wathi nifuna bani? Bathi uJesu waseNazaretha wathi I am. Glory to Jesus. Washo bashayeka phansi. Kade ngene ebuthakathaka kodwa waphuma esenamandla ngenxa yepetrol attendant. Umoya oyingcwele wakwazi ukuhamba wabekezela wayoyifeza inkonzo yokufa esiphambanweni. Who are you? Ongacabanga ukuthi you can survive ngaphandle kukamoya oyingcwele. Ukuba kuya ngobuthakathaka bakho, ukuba kuya ngemgodi ongene kuyo, ingaba uzange uphumele ngale. Kodwa because of his love, bekezela kwakhe uwe namhlanje. Ezinye izinto kuyoze khala icilongo singayazi imgodi ongene kuyo wabuye wavumbuka ngenxa kamoya oyingcwele, ngenxa yokuthi akashiyani. Nkosi yami ake simncome. Hallelujah. Ake simtshele ubuhle bakhe, ukwethembeka kwakhe empilweni yethu. Umtshele uthi moya oyingcwele, I need more of you. Ngingaba yini ngaphandle kwakho? Hallelujah. Abantu babona umuntu ostrong kanti ngikhavwe yigrace yakho ukubekezela kwakho. Bangitelile abantu mangilahla kodwa wena moya oyingcwele waqothoza nami. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Awumdelo olungileyo wakho. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Say something to the Holy Spirit. Oh, hallelujah. Ay, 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 ay. Ooh.